Yo, kwakunzima kakhulu shem, babe ngihlukumeza nje, especially yena usisi. Ngampela? Yeah. Sona Ngiyangihambisa nje leyo. Sona sami uThemba nihlelisene kahle nje noSqueeze. Yebo, sasihleli kahle. Sasihleli. Ngicabanga ukuthi izinto ezabahlukanisa mina mhlawumbe bahlukana ngokuxabana kwabo naye ubhuti wami. Uyakuphika lokhu uMaNgcobo. Ukuthi into ebangela ukuthi yena aphike lokhu ukuthi ngoba kwakukhona vele intombazane okumele igane ubhuti. Okwakumele igane ubhuti. Yebo, okwakumele igane ubhuti. Futhi Yayimngani wakho angani? yebo, Ngiyithanda yona. yayimngani wami vele. Khona njalo cha. So, yikho-ke bona ngathi mhlawumbe angimthandanga mina yena ngoba bangasaba umngani wami Oh, awumthandanga. Wawufuna lenye intombazana. Yebo, ngithanda leyo. Ubhuti ethanda yiphi yena? Ubhuti wayethanda yena ngoba nakho wakwazi ukuthi alobole yena. Ngiphinde ngikubingelele ngikwamukele kuhlelo lithi Isongeso with myself uMlangeni uMagasela nami ndodwa ngihlezi ngihamba noBabluqa King Sichaka uzobe khona kukhona la kulolu hlelo. Anyways asingasimosha isikhathi kulolu hlelo ke niyazi ukuthi sidinga indaba sifuna ukwazi ukuthi abantu ngampela bebehlukumezeka bengazi kanti kusokuba imbangela yalokuhlukumezana nodwa namachaphazela amangaka. Kodwa-ke angifuni ukuyiqeda zonke ngoba phela ngizobe sengibabrief abantu ukuthi kuzokwenzakala kulolu hlelo. Asenzeni kanjani ngibingelele usisi Sibhizo kwami sawubona unjani? Yebo, ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila nami Mlangeni Magasela njengoba usuzwile from Black Life TV ngajabula nawe ungiphi igama lakho sithandwa sami nesibongo bese uyabingelela nje umbukelo weBlack Life. Igama lami Phakama Ngcobo. Phakama Khumalo, okay. Kodwa ubingelela umbukeli nje uthi sawubona. Ngiyabingelela kubabukeli. Shapo ke sisi. Ufisa sikusize ngani la kwa Black Life mami? Sisi nginenkinga la, kunento engafuni ukuphela enhlizweni yami. Kukhona umuntu engangithandana naye ngamthola. Futhi sasithandana kukuhle, ku-right, yonke into i-right. Emva kweminyaka nje emithathu wangishintshela. Umuntu eselobolile, yabo sekushoda lapha nalapha ukuthi singene emshadweni. Yeah. Washintsha wawumuntu engingasamjwayele manje lokho engibuza imibuzo engingayitholi ukuthi uyithola kanjani. Ngithathaphi futhi ngoba nalezi zinto ade ngibuza wona ngizazi njengokuthi ngingagula yini kanjani zonke lezo. So wagcina-ke umuntu onjalo nje silokhu sixabana sagcina sihlukana. Kodwa ngendlela okwenzeka ngayo mina nginokusola okungathi kukhona into yaba ngokuthi angishintshela akumananga kwaba ukuthi kuphele uthando. Kwaba khona into engathi ikhona into engiyisolayo ngathi uma ngabe ngingaxola sengizwile ukuthi kwenzakalani. Ngoba manje ngiyazama ukuthi ngiqhubeke nempilo aqhubeleke ngempilo. Ngivele ngicabange ukuthi ingabe kambe kwenzakalani. Yeah. Ngiyafisa sengathi ngaze ngithole iqiniso ukuthi kahle kahle yini eyamenza washintsha. Wayesevelile ekhaya Job? Yebo, wayesevelile. Emva isikhathi singanani nithandana? Sasineminyaka eyi-3 sithandana. After 3 years nithandana waseyavela. Emva kwalokho same year waseyaghost. Kwalokho useyashintsha nje eqeda kulobola nje sisilungiselela ukuthi siphuthume ukuthi akwembese kwendlini ngoshado. Wangishintshela nje isikhaleni. Kodwa khona umuntu omsolayo ngalolu daba. Khona into engiyisolayo. Kuba khona isikhathi lapho esake sahamba naye. Ngathi uphamisize kancane saya kumndeni wakhe. Oh. Ngahlangana nomunye usisi wami owayekade egane ekhaya. Ukuthi ngabona engangijabulele mengibona. Wagane ekhaya wabuye wahamba. Waphinde wahamba. Wabona nje engangijabulele ngabe ngibonwe sengazathi kukhona ubuhlobo obukhona phakathi kwabo. Sharp. So ngiyasola engazathi indaba isuka la. Uyayisola. Ngazathi yebo. Nani wayihambe kanjani kanti kwakwenzakaleni ezehamba khona okubi wena wakwakwenza kuyena mhlawumbe ucabanga? Akukho kube engangikwenzile kuyena. Kodwa wathola ukuthi umuntu kade eganelekini. Yebo, uyisihlobo naye lo muntu osumtholile. Yebo. And wangakujabulela. Kodwa kanayo oyipha ukuthi angibhidliza umuzi. Imali zamalobole because inkulu phela imali zamalobole. Akuphuma kusuke kumina ngingamandla ezweni lokho. Hlezi ngicabanga ngoba isizathu angisitholi. Yeah. Ngiyakuzwa sanda sami senze njani Makhumalo? Into esoyenza sizozama ukumthola uSqueeze lo msolayo ngoba phela uyena umsola la. Sizwe ngayo ukuthi mhlawumbe khona yena akwaziyo. Awunankinga ukuphinde uhlangane naye nokuthi nje uzomsola phela emva kwalokho kuzoba njani ubudlelwane niphinde nihlangana futhi. Cha, anginayo inkinga as long as uphumele iqiniso ngilidingayo. Alikulalisi. Ngingakujabulela ukuhlangana naye.
Thank you so much. Ndobizwe lambukelo Black Life TV usesebe kudaba lakhe eThebeni ukuthi wathola indoda isoka bathandana for 3 years emva kwalokho lavele lamlobola wathe sajabula kusamnandi kunjalo walinda phela ukuthi basazoqhubeka yonke into benze ezinye izinto. uGuy wavele wambalekela wamshiya kanjalo aphindanga but insolo zakhe uthi zibheke kusisi waganela kubo ababezwana ngoba simefika kunomsebenzi kubo kaGuy wafika umakoti wakubo ex makoti. Emva kwalokho wabona izinto zingekho right naye usisi lo wambona engekho right akamamkelanga kahle njengomuntu amaziyo vela eganile kubo. Mina uMlangeni Magasela ngazi ukuthi kwenzakalani but mina no King sizama senza show ukuthi sizama usema endleni neso sithole iclosure ukuthi kwenzakalani yini ngabe lo sisi lo amsolayo imbangelo ukuthi umshado wakhe uphela or kwenzakalani asenzeni kanje asasintambo siphosele kuKing Schaga. Emva kwalokho sobe sesithola ukuthi kwenzakalani ngempela asamba. Wo lamzala waphinda kwenzeka futhi sikulethela indathane special kwizimpande zama-Africa Traditional Pharmacy. Thola wonke ama-products ngesaphulelo esingafika ku-350 sibala isiwasho, isikhafulo, isibambelelo, izinyembezi zomntwana namanye ama-products. Wonke lama-products uwathola ngo-350 i-products ngayinye bese ungakhohlwa ukusitholela i-gambling combo ngamanani aphansi i-1000 rand nje kuphela. Ungakhohlwa special zizoba khona kuze kube umhla ka-1 January. Yenza okulungile ufake i-order namhlanje ku-062 219 7748 noma uze pharmacy ku-shop number 87 Queen Street eThekwini. Ungakhohlwa imbila yaswela umsila ngokuyalezela walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi emvelo ukukulapha. Lena bekashana kamenzi yaphoza umlaza ngameva nina benjondla noPapa Ekhanda ehlala sezantsi ke kuyifundazwe zethu zonke ikhona eNingizimu Afrika. Kanza ukuthi asibingelele le Black Life TV igama lohlelo ke iso ngeso igama lami King Schaga kwaluqa engingasoza ngakwenza nganzayo ukuhamba ngedwa cha. And I am Mlangeni Magasela kulolu hlelo ke niyazi ukuthi sidinga indaba eziserious kakhulu ngingahambi ngedwa nami ngihamba noma iKing eduze kwami. Into ebalekile kakhulu esisuke sifuna ukuyithola iclosure ukuthi lento lo isola ngomunye umuntu iqinise lingakalani. Yabo ngoba kuyenzeka phela usolwe kanti vele wena nje ahlangene nalokho kodwa kwesinye isikhathi izulu sisa inuka ingosini. Wethu kuyafundisa ushalaze ipahla. Inuka ingosini. Kaselo. Are you girl? Yebo asikasimoshi isikhathi ngicela uqala ngibingelele usisi lo sitho zami ngoba singakaze simbone Schaga sawubona njani? Yebo ngicela ubingelele nje ubukele Black Life TV bese yazisho ukuthi ubaba ngaba. Sanibona nibabukeli Amanda wakangcobo. Yes Mangcobo. Sandwa sama singasimoshi isikhathi vele umchazela uAmanda ukuthi indaba ubhale la Black Life TV wazosibiza ukuthi sibe uyiphatha le nkulumo ozoba nayo noAmanda. Mangcobo isizathu esibangela ukuthi ngibhalele la ekhaya ukuthi ngahlukana nokhazini wakho and ukuhlukana kwami ngisola ukuthi mhlawumbe uwena onisanda khona. Ngathupha isizwe kancane sisando sami. So ngicela ukuthi Mzwili? Uthi akakuzona. Ithi Mangcobo ngibhalele lana ngoba ngidinga isizathu esabangela ukuthi ngihlukane nomuntu wami because sasi-right olalunga. Until sahlangana nawe ngathola ukuthi uyikhazini wakhe wasiyangishintshela. So ngicela uma kuthi khona into oyaziyo ngoba njengamanje sesahlukana vele kodwa ngidinga ukuthi nami ngigcine ngithole iclosure ngazi ukuthi kanti kwenzakalani. Hayi anginalo ulwazi ukuthi kwenzakalani. Thatha into yenu nobabili. Uyamazi wena ubhuti lo ayithana naye? Ya ngiyamazi cousin mami. Cousin wakho? Ya. Okay, wakwambona emcimbini nje badesha? Ya, kodwa ngimbona emcimbini nje wasisi wami. Uhlukane nini nobhuti wakhe ngoba ungichazela ukuthi wawushade nobhuti wakhe? Ya, ngika 2020. So izathu mhlawumbe zokuthi uhambe emzini wakho kwakuyini? Yo kwakunzima kakhulu shem babe ngihlukumeza nje especially yena sisi. Ngampela? Ya. Ngiyangambisa nje leyo. Sana sami uthembe nihlelisene kahle nje no Squeeze? Yebo sasihleli kahle. Sasihleli ngicabanga ukuthi into ezabahlukanisa mina mhlawumbe bahlukana ngokuxabana kwabo naye ubhuti wami. Uyakuphika lokhu Mangcobo? Ukuthi into ebangela ukuthi yena aphike lokhu ukuthi ngoba kwakukhona vele intombazana okumele igane ubhuti. Okwakumele igane ubhuti? Yebo okwakumele igane ubhuti futhi Yayimngani wakhe angani? Yebo ngithanda yona. Yayimngani wami vele. Konke njalo cha. So yikho ke bona ngathi mhlawumbe ngimthandanga mina yena ngoba bangasaba umngani wami. Oh awumthandanga?
Wawufuna lenye intombazana. Yebo ngithanda le. Ubhuti ethanda yiphi yena? Ubhuti wayethanda yena ngoba nakho wakwazi usalobole yena. So why uthi awazi nabangani? Exactly my point. Ekubene wazi because uyazi ukuthi nabangani and iyona nto athi umntaka amapholo bayamkhipha ngoba naningamnikeza uzinzo. Ngathi kuokunye kwezizathu lezo ngoba sathilizisana vele ezibangela ukuthi naye ngiswele yena ukuthi kulokhu kwami futhi naye unesana ngoba kwathi waqondana ukuthi naye uyisihlobo nalowo wami. Manje mase uweke osuzothatha kubo usuyayizwa lento naniyenza kuyo. Ngiyabuzwa lobuhlungu. Manqobo uyalazo nalolu daba yazi khona mhlawumbe into awusitshele nje nje uvula isifuba nje uphole girl to girl senza ngathi asimboni usichanga yabo. Ningijoma. Simjoma. Ngempela wakhetha ngale ndlela ukuthi ungaze wenza ubudlelwane bakhe emngabi right mase ukuthi ujola nomuntu isihlobo nawe. Angiboni usingangakwenza lokho. Awungeke. Hayi ngangeke. Emva ukuthi akugile kanje Chomi. To be honest nje yo yeah Wenzani nje. So ngatshela ubhuti wami cousin wami ukuthi usisi lo ube umuntu nje oyikhulelayo and nje begula ngalendlela ukuthi ubeqoka ngisho nabukeni. So ngamtshela nje ukuthi uyagula unesifo esinzima namanga. Yeah. Wabaleka umfana. Yeah, nami ngangifuna indlela ngifuna nami ukuhila ngayo kuba kwakunzima nakuningi. Wakholwa yini Wangikholwa phela umntasa wami nje wangikholwa so Hayi, indlela nami engangimtshele ngayo wabona ukuthi no wahlanganisa izitori ukuthi imbuke. Yeah. Buka nalento ekuthiwa ikhona. Yeah. Kanti usisi mina ungichazelile ukuthi waba ne-stress wazancipha emzimbeni. Angithi usho njalo mama. Ngincipha emzimbeni. Wakwagula wena. Kona vela ngazi ngize ngigula. Futhi yena wayenzela kona ngoba esho nje ukuthi wayenzela kona ukuthi engimoshele ngoba nami futhi ngamphatha kabi ngesikhathi esekhaya. Futhi wayenzela. Manje cousin wakho ke mfethu nawe uyaduma sichaka mfethu. Akasathest yena ke kayibona ukuthi lento le iqiniso. Uthola ukuthi ibalance kanjani. Mhlawumbe siqale la. Nani condomizer nobhuti. Wabaleka umfana. Wabaleka. Wazizwa kanjani usukwenzile lokho? Beyila ngaqala khona nami ngazizwa ngihila nje kahle. Uba ngcono. Because phela naye ngani wabe sefana nami abomabuye emendweni so ngabona ku right ke. Oyiselotsholiwe kambe naye ngithi. Yeah, wesemlobolile because nakhona ngezwe lethi ngangazanga ukuthi besebelobolene. So kwayi lona thuba lami ke lokuthi ngingene ke. Lokuthi okay yawo naye beselotsholiwe njengami kanti. So kuzobalula ke ukuthi ngibahlukanise. Mhlawumbe babethini nje musegcekeni ezekwenza ukuze ufile ngathi awamukelekile kulamndeni. Yo yabo nje babengenza ngibona ukuthi angamukelekile okuningi nje especially babehlekisa kakhulu ngebaya lami ukuthi yawo ubhuti bekanathatha lento eminyama kanjena. Hawu lapho muhleli. Yabo bathi nami ngase ngizibona ngazi ukuthi ngimubi ke kunogeli ke. Ngaphela ugeli yellow bone. So nami ke ngabona nje ukuthi hayi so njalo mengifika kukhulunywa ngami nje agcina sengibona ukuthi because bangiyekisa ngisho career yami kubo namasi. Yeah. Ithini career? Yo bengenza i-medicine so yeah bese ngiqashiswa ezingesingi so ke ngisanda kushada ngisanda kuthola nomsebenzi so achievement yalo. Yeah. Now sisi mina ngifuna ukubuza nje ngiyayizwa iside lakho nobuhlungu bakho nezinto abakwenza zona but ulokhu kuveze ethi babe kusho ukuthi wayengayedwa babe baningi. Ukubone kufe ukuthi masubuyisela induku uyibuyisele umuntu oyedwa uyena umuntu ayekona kakhulu lo noma mhlambe usemdibini wabantu ababekona kakhulu wasubona yena esemdibini wena usisi wakhe nje omdala babe busy nje bobabili. Umumtshela uboyfriend athini because mina ngicabanga ukuthi mengahlukunyezwa nje kwami ngaqale ngithi ayibo baba napa abantu bengidethe wayithini nami umtshela kanjalo dawe indlela bebenza ngakhona mekukhona ubaba kwami so bebenza ngalendlela ukuthi ya ngathi nje naye ubona ngazuthi bayangithanda indlela ade benza ngakhona but if engekho so bebengichitha bed awu kodwa still so bengakwazi ukubona yena ukuthi yawo ngempela bakuthanda kanjani osisi wami bekwenzela into ezikanjena benza kanjena nawo nje beya hawu kodwa so mina ngibona ukuthi okay ba actor kuyena. So na my sister yini yenza ukuthi lo squeeze wena oyellow bone
limbone ngcono kuno Dark Bone okusisi la enanenza nithi no ubhuti ungcono uthathele ngoba ngikuzwile ukuthi uyayivuma leyo ukuthi nani society lalo squeeze omdala. Ngingathina kukho kuphatheka engakusho ukuthi yindaba esasibona yena ngoba ngalesa sikhathi thina sasijwayele saziyela njengomngane. Njobe sephumile usisi sengene yena yini? Ngazange sangena. Hawu. Manje kusho ukuthi nalo ozongena nizomenza the very same thing ngoba nifuna lo Yellow Bone. Uyabona ngoba manje sengiyengehlekelele isahlakalo sengehlekile angiboni ukuthi ngoba isakwenza singifundise esinye isifundo. Fundisa isifundo. Shayekile suzwile. Angiboni ukuthi ngiyobe sayenza lento. Kodwa ke izwe lethu lizokwakhiwa abantu besifazane abaqoqanayo babumbane even if ngathi izimo yithini bahlale phansi baxoxisane noma into ecijile iqhathizwe kodwa ke ningavumeli into ecijile kabhuti wakho iqhathe noSqueezer ngoba nidle sithebene sisodwa. So to fix lento nenze njani from now on ngoba sisi uyasho ukuthi bakuhlukumeza inhliziyo yakho igayi ibuzi kodwa unezingane usisuzele unabantu abafuna bamdinga ephile njengoba sene stress ephatheke kabi waze wehla semzimbeni uwonke wesifazana ufuna ancelise izingane ezikhulise zimbone mama kuwena njengomuntu wesifazana izinseka ayithini. Yabo manje ngasho ukuthi inseka azikhona kodwa nami nginazo izingane and okuwese zabhuti wakhe. Ya wahamba nazo. Ngahamba nazo because vele kwazona babe ngenxa ukuthi umnyama nje. Nawe wasebenzisa ilokhuzane umzimba wakhe ukuthi ubhuti wakhe akathola umuntu othe ukuthi hayi lo mncane ngoba uyagula. Ngiyayizwa le part mafuthi ngiyavumelana nawe ukuthi kwaba kubi lokho abakwenza. But sengifuna ukubuka ukuthi ubungeke niwadlala indima ukuthi ube sesenta ube umuntu oqala izinto ezintsha ezinhle nesisa noshintsho nokudlulisa amaqhubu ukuze qhutshekwe nempilo kube uwe nje owenza ushintsho. Ya ngingakwenza lokho because nami sengihilile since ngingakwazi ukuthi ngiyiphindiselele kuyena so nami sengihilile so sengenza noma yini ukuthi abuyele esimeni futhi aphinde abuyelane nobhuti wami so basangabuyelana emacabanga. Yeah, because basangabuyelana because njengoba kuyimini imbangela ukuthi bahlukane ngisangenza futhi ukuthi baphinde babuyelane because ubhuti wami naye azange ukuthi amove on because indlela ayemthanda ngakhona. But ubhuti uzozizwa kanjani ngabe ucabanga ukuthi kanjani indlela nobakho nobhuti after uconfessa lento iconfessa njengamanje? Angazi because we are too close so angazi kuzokwenzakalani. At least uyazi ukuthi ubhuti usakuthanda wena lo owakushiya yabo uyachaza phela ukuthi naye akaza move on uzizwa kanjani ngalokho ukuthi umuntu ovela umthanda wakulobola namanje akaka move on usa stress indaba yokuhlukana kwenu. Lokho kunginikeza ithemba lokuthi mhlawumbe mengakhuluma iqiniso kulokho amtshela ukuthi kwakungeke mhlawumbe khona ungalungiseka. Uzomsiza ngani sisi wena kulo damage owenzile ke ngokuthi umkhiphe emzini wakhe for us ehlale for 5 years? Nami mhlawumbe ngingazama ukumsiza ukukhuluma nobhuti wami. Ngimchazele konke engakwenza okukhona kuyena. Ngicabanga basangabuyelana. Ngiyacabanga ngoba njengamanje akamtholi umuntu oqondile. Lo muntu lo sasikade simthanda emva kokuthi ethathe mina naye wathathwa kwenye indawo ukuthi usakuleyo ndawo manje. Aniphumeni phela kuyinto ey'ndabeni zabantu basemakini bafethe bafaneni bakini anibayekeni benza ama-choices abo. Because buka manje ubhizi la makoti kabhuti uyakhohlwa ukuthi nawe intombazane usazoba umakoti kabhuti omunye imuzi. Hayi ngicabanga kancane amantombazane. Enye into ke efuna siqwashisa abantu ngakuthi ukuthi noma yini le nibhekene nayo namhlanje kusasa engayisithiye ekutheni niqhubeke kuye phambili. Noma uthi ukudinwa kwakho namhlanje kungangebhakede. Cabanga ikusasa lakho ukuthi lizokwenzakalani. Hleze bobabili bayalwa. But ingane zabo zobe engalo kodwa manje sezwe history gcine sezilwa kanjalo kuyaqhubeka sekufisayo thina ukuthi lento yesongezo engabe iningi kubantu incebo ngasana cabanga ukuthi uqedile babuluqa ngokukhulu nje kuyithoba ngicabanga ukuthi nje isiphelile mi kanje okubalekile indle emnyama as abantu as all South Africans globally if siyafika nakhona. Please bafethu ani understand lento ukuthi umwenze umuntu oyintembi and inhliziyo necala ikuthola ukuphumula ngoba iyona etshela ukuthi khona okumbe engakwenza ngoba kube wena munaka ukuphumula nepeace munge ukucabanga ukuthi khona umuntu ongakwenza muzoyitshela nje ukuthi isizini kuzodlula isizini but ngenxa yenhliziyo necala uyabona ukuthi no man khona la ngenzanga khona so kubalekile senze izinto ezi right bafethu. Peace out.